Alright, so kule episode uFatima bayampentsheza skeleton bamshaya ngempanda umkhonto bayamphoxa. There's a lot going on this episode, but let's find out what happened. This video was posted over 4 years ago. Let's check it out. I cannot wait. Let's go. Yes, volume kancane. You can send out to this as akekho ready ukalazi. Ngishiphethe abona ukuthi nje kimi. Beyonce. Beyonce dog. Afethu niyamazi Beyonce noma nimuza ngendawo. Kodwa nje uyawubona umehluko. Kodwa ngichathi. Fatima Fatima. Fatima, uyap. Bakumet. Afuna ubona ngeke. Funa ubona bafanele angeke bafanele. Uyap. Yemfanele. That's not there's something. Khona umehluko. Akaye bafaneni uya kumfana. Yabo, ukhona umehluko. The pictures of a slim. Pictures eba. Wena thani ngeke. Isho. Ngeke. Hibo. Hey. Ukuthi uzompemente lapho uzogqoma phe kwakhe ahlala umpentshezi. Ngathi umbamba nje. Oh. Ata nalokho usawumpentshezi. Funa kuphinda. How uyamsaba. Uyahamba. Amesenready ubona abantu bena. Shaya mfethu. Shaya umuntu. Ngadlala. I don't condone violence. Yeah. Nazo mbhaq. Abamento mbhaq ngempela fana. Oh, ufuna umqhumisa besto. Fatima mkozelani makumete. Umqhumisa uzoncipha. Hayibo Fatima, ngina picture naye. Ashu. Bamba induku idonse naye asondela umnikeza uEfe. Lokho ashu uzolimala kubhayi. Hawu makumete. Caba kunzi mfana ngizokucaba impela. Hawu makumete. Okay, sengayilahla lempilo. Ay, ngiyaqala-ke lokho. Hayibo, uphindela. Wena phela ngisakhathina na. Makumenta kokhile sisi. Abafazi ngangakela. Koko upfront la kuthini. Abafazi ngizothola 1000 uthatha phi 1000 umncane kangaka wena. Ho. For sure nje leyo mali usuke itshotsho kwabazali ngadlala. Awula ndoda. Somkhathi ungayisebenzisi le yakho. Kwenze njani manje ndoda? Makhovula. Hayi boss lady makhovula. Ayantombazana. Ayangazi ukuthi ngenzani. Yazi bangibona. Ukwenzani? Phela ngibe weak. Ngidalele yonke into akayisho. Ukuthakathaka abandoda. Umuntu wesifazane. Yane. Qinisile makhovula. Kodwa empilweni kuyohlezi kunomuntu ongenza noma yini ukuze ugcine unaye. And uma kuwukuthi lo muntu ufuna ukukushintsha kwenze umuntu angcono, angiliboni iphutha lapha. Kumele uthobe ubhekise ikhanda lakho phansi. Thathi. Ushintsho lubi makho. Khona ushintsho lubi, khona ushintsho oluhle. Ngakho abandoda, umuntu asifazane ufuna ukukushintsha kanje umuntu angcono, angiliboni iphutha lapha. Kuzwa kahle ndoda yamadoda. Hayi. Kodwa Kuhleka ndoda amadoda. ungaze ushintshe ithekeni dog. Ngeke bana. Hawu ngeke. Shintshe intombazane dog, like serious. Hayi, athi ngiphuthume ekhaya. Ukhonzile ukumfana. Smile phela nawe kancane so. Njalo nje wena muntu ulala. Shiya inhliziyo yami siphakuza.
Madokoza. Akhetha ukhona futhi usebenza uthuma kusakho. ayilutho mfana. Hayi mina ngifuna ukugoqa nje ngiyimini mina. Hayi okay. Goq. Mkhokha, fanele ufune ubhoslet namhlanje. Kalathela idama ngithembisa ubhose ngizomcabuza namhlanje. Phekwa. Hayi mina machida mangiswala kubunana. Awu skeleton. Hayi qondile ngiyafakela. Okay. Bafethu fanele sicabuze umakhumela. Bana cabuze umakhumela. Aw, naphele man. Tanda. He. Bangamele ukushaya uMagumede. Abangadanisa unentombi kushaya. Yo, Hey lapho abantu bazovete behleke kube inhlekisi. ayinami ngahleka nje bamshawe ithini. Skeleton late. Hi, cake. Yo, face dog. Hey, Hayi sesemsebenzini manje. Sayicleana memele siqone. Ngi? so skeleton late 30 minutes on ish traffic kama ngenyawo. Human trafficking. Skeleton ngento kumele ngitshele wena. Mtshele. Mina khuluma mina. Hayi okay. Yazi nami ngibona lenhliziyo yami igcina ngithathe bonke ubucebo kusenhlizweni yami nike. Manga. Qondile nana even episode uma thola lutho la ngiyafala qondile Geneva. Skeleton mengase kuzusho lokho babes ngisenkingeni wena akabhedela ubabes. Plus ubabes the ghost. Hey. Skeleton konke kumele ngitshele yona. Skeleton ngikuthanda. Yo. Ngomngane. Skeleton ngikuthanda njengomngane. Awuna inkinga nalokho kuthi bomngane wami. Fethu friend zone friend zone umbhedo vezi. Friend zone njalo like amathena nama ufuna ukuthi saba bangani ngikutshela ukuthi ngakuthanda wena uthi asibe umngane like what the heck bro. Mina ngikutshela ukuthi izizwa kanjani ngawe wenza ungitshela ukuthi asiba bangani kanjani fethu kanjani lokho kunikeza ithemba engekho ngefriend zone. Skeleton. Sangani friend ayinami ngizohamba ngizomsha kanjani. Aposlad mana lapho. Hey mihlola la sengizwa. Boss lady mana lapho musacele ume lapho kancane noma ugejima uthi sorry kancane. Lapho silethe ukukhuluma nawe. Aw faith yo cela kanjani ukukhuluma nawe ubukhuluma naye dog like leyo flop enhlezi nashaka amathekeni bolo like ukhuluma nethekeni one on one nesazocela ukukhuluma nawe ucela kanjani ube already ukukhuluma nawe into fana nokuthi ufike uyangena amadoda qoqo nacela ningeni usungenile nje usukhuluma nawe ucela kanjani pho ukukhuluma nawe usukhuluma naye like afethu bese aluhlala udabeni mfowethu lokho idonsisa ucela ukukhuluma khuluma hamba fe uze wama lo muntu wamlinda uthi azokhuluma usazocela kanti mekulinde asingcokuthula abafethu hey mfowethu lokho ngizenza ighost ngeingane But kakhulu ngithatha njalo ngijwayele lapha. Baphinde ungizana ekhaya. Ish boss let ngakuqonisa. Yaza ungaphinde ungithatha kancane. Mawubona ukuthi boreni abadlala le nontanga yakho bacashelana hayi lapha. Baba ngasho lutho. Ish ushango perfect. Now that's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please go ahead and smash the like button, smash the subscribe button. See you in the next reaction. Peace.